Wengane zakwethu impela sibona laphana ke igcwame elisha njengoba ke sedlulisa umyalezo ophuthumayo kumaciko kaMaskandi. Bafowethu impela laphana baseligibela udaba. Ake siqale sinibingelele kuyona ke imboso sithi MTV sithi nje uma usaqala ukungena kuyona i-channel ake wenza okulungile. Uciphize usubscribe nayo notification bell. Khona uzithola zonke izindaba ezishisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane zakwethu impela sibona laphana ke igcwame elisha njengoba ke selidlulisa umyalezo ophuthumayo kumaciko kaMaskandi. Bafowethu impela ke igcwame elisha lithe bhutuzelane ke impela ngoku kusakhanya ngoba ke kwaphuma ke isikhova emafosini bafana izwe lizovalwa theqa. Hayi ke wengane zethu impela ke igcwame elisha liudlulisa kanjalo ke umyalezo kwamanye ke amaciko kaMaskandi yabona ke beliveza ukuthi impela abapheke basheshise futhi ke bakhiphe ngoba ke uma sokukhiphe yena hayi impela ke izwe lizovala kuyobe kugiya yena. Hayi ke wengane zethu impela ke zinjalo indaba ke ebese niphathelele zona ngalo ke igcwame elisha lidlulisa phana kumyalezo osheshayo kumaciko kaMaskandi ke ebebengakakhiphi ukuthi nina phuthumani ngoba niyothi nihlelwe yibhadi kanti hayi anizibalanga isikhathi ezokhipha. Hayi bafethu impela thina ke semboso sithi MTV sithi nje impela ke ake sehle ngobonda idibani yona ivideo elandelayo.